usuthatha inyongo manje usuyithela lapha kulo lwakhamba lakho lobulawo usuphinde futhi uyalishaya kanje ukhamba uyabushaya lobulawo bakho ubushaye liyaphakama igwebu uma seliphakama igwebu usuyabuka usubuthela kwenye into usuyahamba uyakophalaza uma usubuya kophalaza usuyacela lo muntu oyinhloko kuwena ukuthi azokukhothisa inyongo usekukhothisa inyongo ke manje useyikhatha nasemalungeni akho omzimba ukhumbule njalo ukuthi uma sesekukhathile inyongo angeke usageza usuzozulale le nyongo le ikuwena. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlava abanye bocima ngamanzi nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha uShaka kaShaka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni ngiphinde ngibingelele futhi umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa zamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa vuthulwa ngoba sigcwele amabethe ikholo elikhona ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe nkankanela khalathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo bemamatheka kuthi faca umshana wakofuze fuleleke lo bafowethu umzukulu kaMdumo igabeni mabanga kathumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo uma ukuthi umusha ke kule channel ngiyacela bafowethu ukuthi usubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV ukuze yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ikwazi ukuthi ifinyelele kuwena isashisa ungezwe ngomuntu ukuthi khona umfanekiso osungenile oshisayo ufana nawo lo kodwa uvela uzibonele wena uma ukuthi ke bafowethu ke futhi kumusha ngiyacela ukuthi ngichazele inhloso onqangi yale channel kule channel ke bafowethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sicancathane kwezinye zezinto othola ukuthi siyazenza ezamaphutha esibona ukuthi ithongo lethu alihambisani nazo siphinde sichushisane futhi bafowethu sihlahlelana indlela ngezinye zezinto ekufanele ukuthi sizenze ngokwenkinga uthola ukuthi ziyashaya thina njenganabantu ukuze ithongo lethu elisembethe thina njenganabantu likwazi ukuthi lijabule ngathi liphinde futhi likwazi ukuthi lisikhanyisele izinto zethu namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi nje ngisike phezulu angithandi kona ukuthi ngigeqa amagula ngoba angemuki ngifisa ukukhuluma ngehloko esibalekile kakhulu einsizweni namuhla uzokhumbula ukuthi uma uyinsizwa kusuke kubalekile ukuthi uganwe uvuse umuzi kayihle kodwa ke ihloko engifuna ukukhuluma ngaso namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngobulawo abantu abaningi ke ubulawo bayabaza abanye futhi ababazi makukhulunywa ngobulawo kusuke kukhulunywa ngempande emhlophe okanye kukhulunywa ngomuthi othile ohlanza igazi lakho wena njenganomuntu uthandeke uma usuthandekile wena njenganomuntu bese izinto zakho ziyakwazi ukuthi zihambe kahle ubulawo ke bafowethu ngesikhathi zasendulo babuke kusetshenziswa kakhulu abantu besilisa yebo kona nabantu besifazane kwakuke kwenzeke ngezimo ezithile uthola ukuthi ziyabaphoqa mhlawumbe uthola ukuthi owesifazane khona ithongo mhlawumbe limembethe isimo sekhehla lidinga bona ubulawo kodwa isikhathi esiningi insizwe ezikade zisebenzisa ubulawo ngoba ubulawo benza igazi lakho wena njenganomuntu uhlanzeke uthandeke ingakho ke bakade kusetshenziswa izinsizwa kakhulu ngezikhathi zasendulo kodwa namuhla ngifisa bafowethu ukuthi ngingene ngigxile kukona ubulawo yize bafowethu uthola ukuthi izinto esesizenza thina kule nkathi yanamuhla sizenza nje kabi ngesizathu sokuthi sekwasuke kwangena inkolo yangenelela ezintweni zethu thina bafowethu ezithinta isintu sethu ngoba manje izinto sakwazi ukuthi sizenze ngendlela ekufanele ukuthi sizenze ngayo ngiyakhumbula nje madoda kusadliwa ngolidala omkhulu bethu kwake kuthi ke ubulawo uma bebisebenzisa ngaphambi kokuba ngichaze ukuthi babesebenzisa kanjani ake ngiqale la uma uyinsizwa bafowethu kubalekile ukuthi ubulawo kube yinto oyijwayelayo umuthi omhlophe abanye bawazi kanjalo bathi umuthi omhlophe omunye umuntu ke futhi kangachaza ngendlela ehlukile engeve ukuthi sichaza ngayo thina ubulawo ke bafowethu kuyalihlanza igazi lomuntu uthandeke uyinsizwa uma usuthandekile uyinsizwa ukwazi ukuthi uthole intombi ozokwazi ukuthi uvuse ngawo umuzi kababa kodwa phela uma uzovusa umuzi uyinsizwa kusuke kubalekile bafowethu ukuthi ucele ethongweni
ukuze ithongo lizokwazi ukuthi likunikeze umakoti ozokwazi ukuthi lo makoti avuse umuzi kayihlo wakho. Uzokhumbula ukuthi umakoti umphiwa yilona ithongo. Abantu abaningi kabazi futhi abakhanyiselekile ukuthi umakoti uyacelwa. Isiphi isizathu esenza ukuthi umakoti acelwe? Isizathu esenza ukuthi umakoti acelwe ingoba usuke wenzele ukuthi leso simo sakho wena obhekene naso njenganensizwa, wena ozazi isimo sakho nesimo somuzi wakini, uthatha umuntu ozokwazi ukuthi akwazi ukuqonda isimo somuzi wakini kanjalo nesimo sakho. Abantu abaningi uthola ukuthi umuntu uvela azikhethele yena umuntu azomthatha amenze umfazi, bese lowo muntu afika ngabe umfazi phakathi kwekhaya. Uthola ukuthi nokusondela kwakhe kuwena hayi ngoba esondela ngalezo nhloso ukuthi ngelinye ilanga uyafisa ukuthi ahambe aye kovusela umuzi. Ingakho ke kubalekile ukuthi ucele ethongweni ukuthi uma uyinsizwa uzofuna ukugana usondele ethongweni uzicelele ukuthi uyalicela ithongo ukuthi likukhombise intombi ezokwazi ukuthi izovusa umuzi, hayi intombi engeke ikwazi ukuthi izovusa umuzi. Kwesinye isikhathi ke bafowethu kuyenzeka kuyinsizwa uthola ukuthi wena unethemba lakho ekuyilona othembele kulona. Ngenkathi unethemba lakho othembele kulona uthola ukuthi ithongo lizokukhombisa mhlawumbe omunye umuntu elifisa ukuthi azovusa umuzi nelimethembayo ukuthi uzokwazi ukuvusa umuzi, bese kuwena ke njenganensizwa kube nzima kakhulu ukuthi umamukele lowo muntu, ngoba kona kuba nzima ukwamukela umuntu omnikezwa yithongo, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka wena uthando lwakho lubone lulincane ngaleso sikhathi, okanye lingabibikho, okanye uzenyeze ngaye lowo muntu omnikezwa yithongo, bese kuthi lo umuntu lona othanda uwena uthando lube likhulu kakhulu kanti uzehluleka ukuvusa umuzi. Kodwa ngikho-ke lapho bengidlula nje ey'nsizweni ukuthi uma uyinsizwa ufisa ukugana kubalulekile ukuthi uhambe uye kini ufike uguqe imisamo, ufike uzicelele uthi uyalicela ithongo ukuthi likuphi umakoti. Asingene khona-ke la kulo daba engifisa uzokhuluma ngawo lobulawo. Ngesikhathi sendulo bafowethu izinto zisahamba kahle, wawuthola ukuthi insizwa izothi mayisebenza insizwa isiholile ifika ize phakathi komuzi, mayifika iza phakathi komuzi mhlawumbe ithatha imbuzi, mayithatha imbuzi manje sifuna manje ukuthi izozicelela phakathi komuzi wakubo ezalelwe kuwo. Ngenkathi ifika lensizwa leni izozicelela isithatha nabo ubulawo. Nawe lento ungayenza nsizwa kithi, uthatha ubulawo, ngokuthatha lobulawo ufake ebhakedeni. Uma ufake ebhakedeni lobulawo bese uthola induku, le nduku ozoyithola bese ihlukana kathathu ngaphambili. Yebo wena abanye bazi ukuthi kufuna ihlukane kabili, kodwa mina njengempunga yesintu ngiyakutshela ngithi ihlukane kathathu ngaphambili le nduku, okanye ke ibe yiqhayi uma ukuthi awulitholi ehlukene kathathu ngaphambili. Uma selobulawo uyabuthatha ufake ebhakedeni. Uma usubufakile ebhakedeni lobulawo uzobe usubushaya kanje. Ubushaye kanje uzobe usubona lobulawo buzophakama buphakama igwebu lawo. Ukuphakama kwegwebuke uma ubulawo ubushaya lokho kusuke kukhombisa ukuthi ithongo elikwengamele liyayizwa lento usuke uyenza ngaleso sikhathi. Uma kuukuthi khona inkulumo oyikhulumayo isuke kukhombisa lobo bulawo ukuthi ithongo liyakuzwa. Ngenkathi kusubushaya lobulawo lokho bese ususondela nembuzi ke manje msamo. Uma umuntu oshiselwayo impepho, lo muntu okushiselayo impepho ngenkathi eqala ukukhulekela wena uzobe ubushaya lobulawo. Kodwa uma uwumuntu wena oyishisela impepho ngenkathi ukhuluma empepheni uzobe ubushaya lobulawo, uzolibona igwebu lapho liphakama lithi. Uma uwumuntu kodwa oshiselwayo, lo muntu okuyena okushisela impepho akufanele ukuthi kube uyena ozokushayela ubulawo, kodwa kufanele ukuthi ubulawo bushawe uwena ngoba uwena oze la emsamo nenkulumo ethile. Uzokhumbula ukuthi sakuveza futhi ukuthi uma uwumuntu ucelelwe empepheni kubalekile kakhulu ukuthi nawe ubuye unikwe phela ithuba lokuthi uzikhulumele wena ngokwakho. Nakuba usulinikiwe-ke lelo thuba uzobe uqhubeka futhi ubushaye ubulawo bakho lobo ngenkathi ukhuluma inkulumo. Ukhuleke ethongweni, uzikhalele ethongweni, ucele ethongweni, ubushaye ubulawo bakho lolu licele ithongo ukuthi uyacela ukuthi likukhanyisele, uyacela ukuthi likuvulele zonke indlela zakho ofisa ukuthi likuvulele zona. Uma usuqedile ukwenza njalo usuyithulile inkulumo ngale ndlela esike sifundise ngayo la, ngoba la kuMpunga Yesintu TV sakutshela ukuthi kubalekile ukuthi uma ukhuluma ungawagagula amagama abantu, ngoba uma ugagula amagama abantu lokho kukunikeza inkinga, ngoba uzogagula abantu othola ukuthi akubona abantu abaphethe impilo yakho. Senothini suka ke nobe senihlaba imbuzi
ngendlela yasekhaya asinayo thina ilungelo negunya lokuthi sikutshele ukuthi imbuzi ihlatshwa kanjani. Kweminye imizi imbuzi iyanqunywa, kweminye imizi imbuzi iyagwazwa, abanye bayayikenya. Kuya ngokuthi ke kulowo muzi nina nenza kanjani. Nothi uma senihlinzile nobe senikhipha inyongo. Inyongo ke nayo uma kuwukuthi kini uyigcoba ngaleso sikhathi inyongo emalungeni omzimba, uyobe usuyigcoba ulale, kodwa kufanele ukuthi enye isale ngoba uzokhumbula ukuthi kukhona lo babulawo lobuyano kade ubushaya wena. Emva kwalokho ke sithi ke manje naku usuyalala. Uma usulala ukuthi inyonga uyigcobile emalungeni akho omzimba, usuyothi usuvuka ngakusasa ekseni uyobe usuhlamba umzimba uhlanzeke. Uma usuhlambela umzimba usuyabuya ke manje wenza njani na? Usuthatha inyongo le encane okanye inyonga ke sithi nje ubungakayisebenzisi, usuthatha inyongo manje usuyithela lapha kulo lwakhamba lakho lobulawo, usuphinde futhi uyalishaya kanje ukhamba, uyabushaya lobulawo bakho ubushaye liyaphakama igwebu. Uma seliphakama igwebu usuyabuka, usubuthela kwenye into, usuyahamba uyakophalaza. Uma usubuya kophalaza usuyacela lowo muntu oyinhloko kuwena ukuthi azokukhothisa inyongo. Usekukhothisa inyongo ke manje useyikhatha nasemalungeni akho omzimba. Ukhumbule njalo ukuthi uma sesekukhathile inyongo angeke usageza, usuzozulale le nyongo le ikwena. Usuvuka nangakusasa ekseni uyaphalaza futhi ngalo babulawo lobuyawo kade usubufaka inyongo. Ukhumbule ukuthi ngenkathi ubushaya lobulawo uyakhuluma ethongweni, uyakhuluma ngenkathi ubushaya lobulawo lobu, ucela izinto ezinhle phezukwakho, ucela inhlanhla nako konke ukukhanya. Uphinde futhi uhambe uye kophalaza, uphinde ubuye futhi nangakusasa uphinde uhambe uphalaza. Lobo bulawo lobo subuzobudlela kini. Uthi usubuya usuye esilungwini, usubudlile bonke, usubusebenzisile, angeke ukwazi ukuthi ubuthathe uhambe nabuye esilungwini. Bafowethu yabona uma wenze njalo izinto zakho zokwazi ukuthi zihambe kahle. Ubulawo ke babukade busetshenziswa kanjalo ngesikhathi zasendulo. Baningi ke abantu othola ukuthi basabusebenzisa nangayo leyo ndlela. Ukuthi ke nje isintu sethu bafowethu sekwafika isikhathi la okuthi thina njenganabantu isintu siyasilahla, nezinto ezazamagugu kuthina asisazenzi. Ubulawo ke bafowethu njengangichazile ukuthi umuntu omhlophe ogijimisa nje igazi ngokuthi uthandeke wena njenganomuntu. Babusetshenziswa kakhulu insizwa nentokazi ke nako kuyenzeka zibusebenzisa, kodwa ngesikhathi zasendulo intombi zazingagxilile kakhulu ekutheni zibusebenzisa ubulawo ngoba kwabaziwa ukuthi buyinto elihlanza igazi. Nawe kuma ungabusebenzisa ngaleyo ndlela uyobona ukuthi ithongo lokwenzelani, ngoba ithongo lakho lapho nalo lobe selikwazi ukuthi libambe iqhaza phezulu kwempilo yakho, igazi ligijima. Nakuba kuukuthi kade ucela umakoti njenganensizwa, ithongo lizokwazi ukuthi lifike kuwena likunikeze umakoti ozokwazi ukuthi akugane azovusa umuzwalo. Angageqi bafutha amagula ngoba angemuki ngeimpunga yesintu. Bengithi angeke ngicobelele nje lapho ukuthi ubulawo iyiphi enye indlela ebusetshenziswa ngayo. Zitholeni ke nencwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ziyatholakala ke ezitolo zakwa Adams and Greeks, noma ngabe kuphi siyakwazi ukuthi sizithumele zifike kuwe qathatha. Ake sithi ke nje impunga Wayengibeke kalona mingi mbeke yami mahlombe. Wayengibeke kalona mingi mbeke yami mahlombe. Wayengibeke kalona mingi mbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.